Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwi la eIthonga ngomhla ka-29 December. Usithukuthele ugane unwabo uNtanzi njengoba nje abantu bakoMagwaza bamane bafuceka iy'khwama zikaMakhumalo koNtanzi bathi angabe saphinda awubeke umcondo wakhe laphaya koMagwaza. Kusho kahle ukuthi uyazi uthandeka mfowethu, ulwela impilo yakhe, uphethwe isifo senhliziyo. Manje akasebuthi qotho ubuthongo njengoba nje exabana nalabantu bakoMagwaza. Yabona labantu bakoMagwaza sebezongenza ukuthi ngenze into engingafuni ukuyenza. Wathi uMduduzi, bafo wena ubona ukuthi akukho kushaya amanzi kuyona yonke lento le. Wathi ngampela ufuna kuze kwenzekeni wena bafo, ukuze ubone ukuthi uMakhumalo uyimisele ngami. Lo muntu ulwa nomndeni wakhe ngoba nakhe efuna ukukhombisa ukuthi ungithanda kangakanani. Ulahle umndeni wakhe ukuze ayibonakalise ukuthi uyangithanda. Yini ekumele azayenze? Kumele azayilengise ukuze nikholwe. Uyangithanda loya muntu wesifazane. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uphethwe isifo senhliziyo. Manje akasebuthi buqotho ubuthongo. Ulokhu ebhizi ecabangana nabantu laba axabana nabo kaMagwaza. Yabo labantu bakaMagwaza impela ngiyakutshela, khona okusina bajeqeza. Hawu guys, wathi uthi uyazama ukumvula amehlo still amehlo kaNtanzi avalekile guys. UMduduzi nje kufana nanokuthi uthela amanzi emhlane wedada nokuthi uzama ukubonisa umfowabo phela uPablo, ngoba hayi cha, uthando guys lumvala amehlo mbe. Akupheli-ke lapho. Uke wafona-ke uMakhumalo efonela uNjinji emtshela phela ukuthi-ke sekuzolunga, kabekezele. uNjinji-ke usengenwa amanzi emadolweni, uyasho ukuthi hayi impela Ntungelihle bengiyisaphotha yonke lento yakho esaqala, kodwa manje sengishawa uvalo. Wathi musa ukushaya uvalo sekuseduze phambili. Uthi yabona uMduduzi ukubheke ngelinye ilihlo lapho, angiboni ukuthi kuzolunga manje, asisale sisiyeka lento. Wathi ngeke ngikwazi ukuyiyeka sengihambe kangaka. Wena nje hlala ufonini ulinde, ngizokufonela mekukhona ushintsho olenzakalayo. Okunye futhi engikucelayo kuwena, engicela ukuthi ungilandele iphasela lami eThekwini. Wathi helani lelo phasela? Wathi ngeke ngikwazi ukutshela lutho kwamanje, wena nje landelela iphasela, ngizokutshela mase selifikile. Wathi okay. Wathi noma inini Ntungelihle mekukhona inkinga evelayo ungifonele. Wathi ungakhathazeki, sizowenza njalo. Hayibo guys, akupheli-ke lapho. uMakhumalo-ke guys uke wahamba waya kuMamFethu. uMamFethu ebhizi eqoba phela amaveji esenzela phela ukuthi enze ukudla okuzodliwa umndeni wakoNtanzi. Uthe nje sathi uyayincokolela naye kwangena i-phone call. Nale phone call guys ingene kabi, bad timing. Ayi impela-ke bekade kufona-ke uMbongeni. Kwasho kona-ke ukuthi uMakhumalo kumele phela angathi uMbongeni ngoba bazwani benoMbongeni ngokwazi kwabantu bakoNtanzi. Guys, umane nje wathi awu sawubona Mambatha, unjani, uyaphila Mambatha? Esefuna phela ukusuka emehlweni akhe uMamFethu. Uthe sengale ekusithekeni wathi ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe Njinji okwamanje, ngibambekile lana. Athi Njinji, hey yazi phela weMakhumalo sengilitholile leli phasela lakho ongithumele lona. Wathi hayi kulungile. Wathi manje ngenze njani ngalo? Wathi ngizokutshela late. Wathi hayibo angazi nanokuthi yini leli phasela leli, ngitshele kwenzakalani vele? Wathi lalela, sizohlangana namhlanje ebusuku esayithini, ngizolithatha lelo phasela. Okwamanje ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe, sizokhuluma later. Waqeda walidrop ucingo. Uthe lidrop ucingo uMakhumalo methi nhla ngaka left nanguMduduzi. Guys, umane wathuka umuzwa nini, kodwa wayibamba uMakhumalo engafuni ukuphela ukukhombisa ukuthi kukhona ukushaya amanzi. Umbuzile-ke guys uMduduzi ukuthi angitshele phela balohleba nayo lapha efonini. Wathi hawu yini manje nawe usuze uthi ngiyahleba? Hayi angihlebi nje, ngikhuluma nesihlobo lana. Wathi hayi impela-ke ngiyakubona kona ukuthi hayi impela ubhizi matasa lapha efonini. Wathi hayi impela yazi futhi mina bengiqoba amaveji lapha ekhishini, ithi ngeke ngiyoqhoba amaveji. Qamba amanga lapho bekade engaqoba amaveji, bekuMamFethu oqobayo. Sesuka lapho wathatha u-anyanisi wasithi mese, wathi thi ngikusize ngikuqobele lo anyanisi, ngiyazi abantu abaningi abathanda ukuqoba u-anyanisi. Esizama nje ukublinda uMduduzi. Pheli-ke lapho kufikile-ke ubusuku guys, kwamele ahambe uMakhumalo eyohlangana phela noMbongeni laphaya kwisayithi njengesithembiso eyolanda iphasela. Uthe mefika khona-ke walithatha iphasela wajika-ke wabuya. Guys, uthe ngena nje emnyangweni wakoNtanzi, hayibo evala isicapha, wathi uthunyuka isitebhisi sokuqala nanguMduduzi.
wathi ongitshele weMakhumalo uphumaphi. Hayibo Makhumalo guys, wathi hey wangithusa yini vele uyangicuthela yini? Wathi uthuswa yini Makhumalo? Uye kukuthuka la emnyango ebumnyameni njengoba uphithizela nje uzothuka la usisendlini yini ekuthusa endlini? Wathi uwena nje wena ufuna nebumnyameni? Wathi yazini asikho lapho, umbuzo wami uthi uphumaphi? Hayibo guys uMakhumalo mani wathi yabona wena siyangicasula lento ukuthi njalo lokhu ngigada kena kona uNtanzi uyazi ukuthi wena uyangilandela lokhu ubhizi lokhu ungigada lokhu ungibheka wathi lalela la ngiyazi wena uphumaphi, uphuma laphaya kuMbongeni. Wathi ayibo mina bekade ngithukulula iy'nyawo ngase ngahlangana nomngane. Wathi musuqamba amanga mani, uphuma kuMbongeni wena futhi iyangixaka lento le ukuthi wena uphuma kuMbongeni ngoba wena noMbongeni anizwani. Kunini kuyimanje kade nje uloku uthola ama-phone call engawaqondi kahle, uhlezi nje unyonyoba ushona ngapha nangapha. Inkinga yakho ikuphi wena Makhumalo? Ngitshela iqiniso, kwenzakalani la? Guys uMakhumalo wamane wafriza. Sesuka lapho umduduza akhipha isibhamu wamkhomba guys, wathi uzongitshela lonke iqiniso wena njengamanje yini le lapha esikhwameni? Hayibo guys uMakhumalo komamathe emlonyeni wathi vula isikhwama ngibone. Hayibo guys, lapho asazi sonke ukuthi khona nesikhwameni. Asithembe akuzuphuma into ezothusa wonke umuntu akoNtanzi. Ebese kuyacaca bha ukuthi lo mama lo uze laphaya emzini wakoNtanzi ngey'nhloso ezimbi, ngoba nkosi yami ngiyazisa ngonjinji noSanele mase bebona ukuthi-ke uMakhumalo usemane nje wabulawa koNtanzi. Ngiyazisa ngabo ukuthi bayothini guys, kodwa umuntu ozothola icala elikhulu kakhulu uyena uNjinji, ngoba uyazi uMakhumalo ukuthi uzeleni lapha koNtanzi. USanele uzofuna ukuthi achaze kahle uNjinji ukuthi uvume kanjani ukuthi uMakhumalo ezoyiphosa laphaya edlekeni samabhubesi eyedwa, evume nje impela ukuthi aye emphandweni wey'ngonyama guys. Hhayi kusazoshuba akupheli-ke lapho. Ngapha koDladla kunomlisi ofikile guys, wathi nje uMbali akazalwa uDladla, uzalwa omunye ubaba wakaBhengu. Uthi-ke le ntombazanyana nje ifana ncimishi nogogo ozala uyise, ifana ngisho ikhala, ifana ngisho umlomo, ifana ngisho ukuma kwekhanda. Lapho-ke uDladla wehlisa umoya kakhulu, urelaxile. Uloke nje ebuza imibuzo nje ethi wena unesiqiniseko esingakanani ukuthi lo mntwana akazalwa yimina? Uthi-ke lo bhuti wena unesiqiniseko esingakanani ukuthi uzalwa wena? Ngoba mina ngiyasho ukuthi ubaba benayo lo uMaMbhele unkosikazi wakho sebeke bahlangana before impela, hhayi bahlukana kodwa ngathi bahlukana sesihleli isisu. Hayibo okusho kona-ke guys ukuthi maningi amathuba ukuthi uMbali akayena wakaDladla. Asazi-ke ukuthi-ke le nto le izowuqhekeza yini umndeni, noma-ke mhlampe nje hhayi amanga nje i-scam. Konke-ke siyokubona-ke as isikhathi sihamba ukuthi kuyophetha kanjani. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe nelike nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwibela iThonga ngomhla ka-29 December. Usithukuthele ugane unwabo uNtanzi njengoba nje abantu bakoMagaza bamane bafuceka iy'khwama zikaMakhumalo koNtanzi bathi angabe saphinda awubeke umcondo wakhe laphaya koMagwaza. Kusho